Owesifazane uhambise isoka elisha emshadweni wawayeyisoka lakhe, kodwa ufaka ukudla esikhwameni sakhe esintshane ngasese kwaNongoma. Ekuseni la ngoMgqibelo, uNomusa bavuka inhliziyo yakhe ishaya ngendlela angayithandanga. Wayesitshela ukuthi usekhohliwe ngoMandla, indoda ayithandile iminyaka emine. Kodwa usimemo somshado wakhe sasiphinde savusa izinkumbulo ayicabanga ukuthi sezafa. Namuhla ngizoya khona ngiphakeme, kusho yena ebuka isibuko. Akekho ozongibona ngibuthaka. Eceleni kwakhe kwakumusibusiso, isoka lakhe elisha, ejoke isudi eluhlaza okwesibhakabhaka, ephethe isikhwama esintshane esimnyama. Wayamamatheka, kodwa amehlo akhe ayehlala ebheka lelo sikhwama sengathi lifihle into egugu. "Uyaphila Sithandwa?" kubuza uNomusa. "Ngiyaphila," kuphendula uSibusiso ngokusheshsha. "Mina ngifuna nje sikufike kusenesikhathi." Emshadweni, izivakashi zazikhuluma ngezimali zomshado, umshwalense womndeni, izindlu, nomsebenzi omuhle kaMandla eThekwini. uNomusa wangena. Abantu bamphendukela. Kodwa akekho wayazi ukuthi into eyayizoshintsha lonke usuku yayisesikhwameni esintshane sikaSibusiso. Ihholo laseMelmuth laligcwele abantu abadala, omalume, omalumekazi, omakhelwane nabangani bakudala. Abesifazane babegqoke izidwaba ezinhle, amadoda egqoke amasudi ahlanzekile, kanti umfundisi uMkhize wayehamba ngansane ebingelela abantu. uNomusa wabona uMandla ekude, emi eduze kukamama wakhe, uMazungu. Wayebukeka ezolile, kodwa uma amehlo abahlambana, kube sengathi iminyaka emine ibuya ngomzuzwana owodwa. uMandla wambuka, wathula, wabesebeka phansi. uSibusiso waphakamisa ikhanda, wamamatheka ngokathi akhanandaba, kodwa isandla sakhe sasingasuki esikhwameni sakhe. uNomusa wakujaphela lokho, kodwa wasitshela ukuthi mhlawumbe uphethe imali, amaphepha ebhizinisi, noma into yomsebenzi. "Nanguya owake wakushiya?" kubuza uSibusiso ngezwi eliphansi. "Akushiyanga mina kuphela," kusho uNomusa. "Nami ngahamba ngoba izinto zasesingasahambi kahle." uSibusiso wahleka kancane. "Kulungile. Namuhla uzobona ukuthi awulahlekelwanga." Lawo mazwi amthokozisa uNomusa, kodwa indlela awasho ngayo yamshiya enombuzo. Ngemuva komkhuleko wokuqala, izivakashi zaqala ukunyakaza ziya ethabuleni lokudla. Kwakunyama yenkomo, inkukhu, uphuthu, irayisi, imifino namasobo amabili. Abantu abadala babedumisa umndeni wakwaZungu ngokuhlela umshado onesizotha kodwa onohlonipho. uNomusa wahleli noSibusiso ethabuleni eliseduze kwekhishi. Kwakukhona uGogo Nandi, owesifazane odala, owayemazi uNomusa esemncane. uGogo wambuka, wamamatheka. "Ndodakazi, ungavumi inhliziyo yakudala ikubuyisele emuva," kusho uGogo Nandi. "Umuntu omusha kumele akuphathe kahle, ayakuphathi kahle nje." uNomusa wamamatheka, kodwa ngaphambi kokuthi aphendule, wabona uSibusiso wavula isikhwama lakhe kancane. Waqala ukufaka izingezi zenyama ngobunono, ezigotha ngephepha. Wayenza sengathi ubopha intambo yesikathulu, kodwa isandla sakhe sasingaphumi, esasimathasa. uNomusa wamangala, kodwa wazibamba. "uSibusiso," kusho yena kanani. "Uyenzani?" uSibusiso wavala isikhwama ngokusheshsha. "Lutho, ngilungisa into yami." Kodwa uGogo Nandi wayebonile konke.
Imthupha yazwi kanzima, abantu basukumele bahleka, abanye bedansa kanjani. Kodwa uNomusa wangasekho emcimeni ngenhliziyo. Wayebuka uSibusiso. Wayembona esondela ethableni elisibili, lelokuza okwakusazohanjiswa kubantu abadala abangakwazanga kuza ehall. Wafaka isandla sakhe esikhwameni, wavula kanlane, wasafaka amaphakethe amantshane yenyama nenkukhu. Akazange gijime. Wayenza yonke into ngokuthula, njengomuntu owayejwayele ukufihla izinto. uNomusa wezwa umzimba wakhe ushisa amashoni. Wayefika emshadweni kaMandla ezitshela ukuthi uzobonisa ukuthi usethole indoda engcono. Kodwa manje isoka lakhe elisha lalibonakala lenza into ephansi phambi kwabantu. uMazungu unina kaMandla wasondela koNomusa. "Ndodakazi," kusho yena, "ngiyabonga ukufika. Angizange ngikhabange ukuthi uzoba nesibindi." uNomusa wazama ukungumamatheka. "Ngize ngenhlonipho mama." uMazungu wambuka emehlweni. Inhlonipho ibonakala nasekutheni umuntu omlethe lapha ungubani. Amazwi lawo amshaya njengendoku. uNomusa wasukuma kancane waya kuSibusiso owayesemi ngasemnyango osekuthileni kwekhishi. Wayebukeka ephukile kodwa ezama ukuzenza umuntu ozolile. "Sibusiso, ngicela ungitshele iqiniso," kusho uNomusa ngezwi eliphansi kodwa elibuhlungu. "Kungani ufaka ikudla esikhwameni?" uSibusiso wamgqolozela. "Uyangi-embarasa phambi kwabantu." "Cha," kusho uNomusa, "wena usungifake ekhazweni. Ngikulethile lapha ngoba bengicabanga ukuthi ngumuntu ozungimela ngesithunzi." Ngaleso sikhathi uMandla wayeseduze, kodwa akazange angenelele. Wambuka uNomusa ngendlela ethule, engathi khona akwaziyo ngoSibusiso, kodwa engakasho. uSibusiso wavala isikhwama ngemandla. "Awazi ukuthi ngidlule kuphi? Awazi ukuthi umuntu wesilisa kwesinye isikhathi wenza izinto ngoba ephokhekile?" uNomusa wathula. Amazwi akhe amthinta, kodwa amehlo akhe ayembonisa ukuthi kukhona okukhulu afihlayo. Ngemuva kwabo uGogo Nandi wathi kanjane, "Le ndaba ayikapheli. Ukudla akusiyo into ayifihlayo kuphela." Ilanga laseliqala ukushona empangeni, kodwa umoya emshadweni wawusushintshile. Abantu babedansa, behleka, bethatha izithombe, kodwa uNomusa wayengasakwazi ukujabulela lutho. Amehlo akhe ayehlala ebeka isikhwama sikaSibusiso. Kwathi ngesikhathi uMtati noMandla beyodansa phakathi kwehholo, uSibusiso wasukuma ngokusheshsha waya ngaphandle. uNomusa wamlandela engabonwa muntu. Ngaphandle, eduze kwezimoto, uSibusiso wavula ibhuthi yemoto yakhe endala. Wakhumula ijazi lakhe, wakhipha ezinye izithombe ezincane. uNomusa wabona ukuthi kwakungezona izithwama zokudla kuphela. Kwakukhona namabhoksi emithi, amabhodlela amanzi, nezinkunkwa ezimbili ezindala. "Sibusiso," kubiza yena. uSibusiso waphenduka ngokwesaba. "Kungani ungilandela?" uNomusa wayesethukuthele manje. "Ngifuna iqiniso. Wenzani ngalokho?" uSibusiso wabeka phansi isikhathi eside. Kwakungathi ufuna ukukhuluma kodwa inhliziyo yakhe iyamvimba. Ekugineni wakhuluma ngezwi eliphansi. "Kukhona abantu abalindile." "Baphi?" "Esibedlela esincane eBabanango." uNomusa wathuna. Wayengakulungeli lokhu ayesezokuguzwa. uSibusiso wahlala phezu kwetsheshe eliseduze nephaki yezimoto. Izandla zakhe zazinyakaza sengathi ukhumbula izinto ezimhluphayo. "Umfowethu omdala washona ngonyaka odlule," kusho yena. "Washiya izingane ezimbili. Umntakhe wagula. Mina sengibo bonke abanabo." uNomusa wayilalele ethule. "Le mithi ayibizi kanlane," kukhubeka uSibusiso. "Kwesinye isikhathi siyolala singadlanga. Kodwa ngifuna abantu ababone ubuhlungu bami." "Kodwa kungani ngithelanga?" kubuza uNomusa.
uSibusiso wahleka kabuhlungu. Abesifazana abaningi bafuna indoda ebukeka eqinile. Mina bengifuna nawe ngibone ngaleyo ndlela. UNomusa waqala ukuzwa amahloni ngendlela ayengamahlulela ngayo. Kodwa kwakusenento engamphumuli. Pho ukudla komshado. Ngiyathela ekitchen iqala kusho yena. Omunye wabapheki wathi uma kusala ngingathatha. Bengifuna ukukuchutha isikhathi ngoba izingane zilindile. UNomusa wamangala. Wayithaba ukuthi uyeba. Ngaphakathi ehholo abantu bakhala ukumemeza ngesikhathi uMandla umenywa ukuba ukhuluma. Kodwa ngaphandle impilo kaNomusa yayisugruphuka kancane. uMandla wama phakathi kwehholo ephethe imicrophone. Umkhakhe omusha uAyanda wayemiyetheleni kwakhe emamatheka. Abantu bathula abalalela. Ngiyabonga kubo bonke abafike namuhla, kusho uMandla. Kukhona abantu engake ngabaphatha kabi empilweni yami. Uma bekhona lapha, ngithi ngiyatshela ningatholele. UNomusa, owayesanda kungena ehholo futhi, wazizwa lawo mazwi emshaya ngengoqo. uMandla waqhubeka. Ngesikhathi mina noNomusa sihlukana, ngangicabanga ukuthi imali nomsebenzi yikho konke. Ngamshiya azama ukudlwa yedwa nezinkinga. Namunhla sengiyabona ukuthi umuntu akulinganisi imali kuphela. Iholo nathula. uAyanda wabamba ihlandla sikaMandla emsekela. Lokhu kwamangaza abantu abaningi. Kwakungekho mona emehlweni akhe. UNomusa wezwa amehlo akhe egxela izinyebezi. Kodwa ngesikhathi ephenduka, wabona uSibusiso esenyamalela futhi. Waphuma ngaphansi ngokusheshsha. Lapho efika phake izimoto, imoto kaSibusiso ayingasekho. Kodwa phansi kwakilele isikhwama esinjane esimnyama. UNomusa watsosha isikhwama ngesandla esinyakaza. Inhliziyo yakhe yayishaya ngamandla. Wayengazi ukuthi uzotholani ngaphakathi. Wavula kanjane. Kwaphuma amaphepha amaningi agoqiwe, amaresiti emithi, nezithombe ezimbili ezindala. Kwakhona nencwadi encane ebhalwe ngesandla. Uma kwenzeka ngingabuyi ngesikhathi, ngicela unike lokhu kuNkukunzi, Dlamini, ebaba nangu. UNomusa wafunda kabili. Kwesekukhona enye into ngaphansi kwesikhwama. Kwayimvilophu endala enegama lakhe. Izandla zakhe zaqala ukuthuthumela ngesikhathi eyivula. Nomusa, kwakhala incwadi. Angikaze ngikutshele ukuthi ngahlangana nawe ngesikhathi ngifuna ukuphunyuka empilweni yami enzima. Kodwa ngesikhathi ngikubona, ngaqala kufuna ukuphila futhi. UNomusa wezwa izinyembezi zehla. Uma uke ngwangibona ngenza izinto ezingqaba, ungasheshe ungahlulele. Kukhona abantu abaphila ngenza izinto engizenzayo. Ngemva kwakhe kwazwakala izwi likaGogo Nandi. Ndodakazi, kusho uGogo kaNtsane. Abantu abanehliziyo enje bavama ukusihla izilungu zabo. Kwakushihlwa manje. Izimoto zasezikala ukuhamba emshadweni. Kodwa uNomusa wayesahleli emotweni yakhe ephethe incwadi kaSibusiso. uGogo Nandi wayehlezi eduze kwakhe. Uyambona manje umuntu omlethe lapha? Kubuza uGogo. uNomusa wabheka ngaphandle efasiteleni. Ngangingamboni kahle. Bengifuna nje ukukhombisa uMandla ukuthi nami sengithobekile. uGogo wanje usisikhanda. Abantu abaningi bayathandana ngenxa yokuncintisana. Kodwa uthando lweqiniso lobonakala ngesikhathi umuntu engena lutho. uNomusa wakhumbula indlela uSibusiso ayehlala emlalela ngayo. Indlela yemthengela ngayo izinto ezincane noma engenamali. Nendlela ayehlonipha ngayo abantu abadala. Kodwa manje wayengazi ukuthi ukuphi. Ngaleso sikhathi kwangena uSingo. Kwaba inombolo engaziwa. Hello? Kusho uNomusa ngokusaba. Ngabe ukhuluma noNomusa?
kubuza owesifazane omdala. Yebo. Mina nginguNtsisi Dlamini waseBabanango Clinic. uSibusiso usanda kufika lapha. Kodwa kunezinkinga. uNomusa wenza umzimba wakhe ubanda. Zinkinga zini? Owesifazane wathula umzuzwana. Indoda yakho ayiwe endleleni ngesikhathi letha ukudla nemithi. uNomusa akazange ajabange kabili. Waqalisa imoto yakhe ngokusheshsha, ugogo Nandi esihlezi eceleni kwakhe. Umgwaqo waseBabanango wawumnyama, kunezimoto ezimbalwa kuphela ezazidlula. Inhliziyo yakho seyazi lapho ifuna ukuya khona, kusho ugogo Nandi kancane. uNomusa wayengasakwazi nokuphendula. Amehlo ayegrisewele kukwesaba. Wayesecabanga yonke into ayikhulume kabi ngoSibisiso ngalolo suku. Lapho befika eklinikhi encane, babona imoto kaSibisiso ipake ngaphandle. Omunye umhlengikazi waphuma ngokusheshsha. "NguNomusa?" kubuza yena ngezwi elibuthakatha. "Yego, unjani?" Umhlengikazi wabeka phansi. "Ukhathale kakhulu." Ubelokhu engadli kahle izinzumbe ezimbili. Kodwa into yokuthala ayenzile ukufika lapha kube ukuletha ukudla ezinganeni. uNomusa wangena ngaphakathi. Ekamelweni elinjane, uSibisiso wayilele embedeni, amehlo evaliwe. Eduze kwakhe kwakukhona izingane ezimbili ezinjane ezidla irayisi nenkukhu ayilethe emshadweni. Intombazane encane yabuka uNomusa. "Ungu-Auntie Nomusa?" kubuza yena. uNomusa wanyatshizisa ikhanda. "Ubaba uShabi uhlale ekhuluma ngawe," kusho ingane emamatheka. "Uthi wena uyenza azizwe ngedwa." Izinyembezi zikaNomusa zehla ngokusheshsha. Kwadlula amahora ambala uNomusa ehlezi eceleni kombhede kaSibisiso. Wayembuka ethule, ekhumbula zonke izikhathi lapho ayicabanga ukuthi indoda yakhe ibuthakathaka noma iyimfihlo kakhulu. Ngaphandle, imvula encane yayiqala ukuwa. uSibisiso wavula amehlo kancane. Wamangala ukubona uNomusa esahlezi lapho. "Awukahambi?" kubuza yena ngezwi elibuthakathaka. uNomusa wazama ukumamatheka. "Ngabe ubufuna ngihambe?" uSibisiso wabheka eceleni. "Ngangingifuni ubone impilo yami njena." "Kungani?" "Ngoba ngangazi ukuthi uke waphotheka ngaphambili. Bengifuna ungibone njengendoda ekwazi ukuvikela." uNomusa wabamba isandla sakhe. "Indoda ayivikelwi yayimali kuphela," kusho yena. "Kwesinye isikhathi ivikelwa inhliziyo yayo." uSibisiso wavala amehlo sengathi ulwa nezinyembezi. "Kukhona into ngingakaze ngikutshele yona," kusho yena kancane. uNomusa wathula. "Ngesikhathi sikhala ukuthandana, ngangivele ngazi ukuthi ngiyagula." Inhliziyo kaNomusa yashaya ngamandla. Igumbi nathula umzuzwana omude. Ngisho umsindo wami imvula wawubonakala ukude. "Ugula kanjani?" kubuza uNomusa ngokwesaba. uSibisiso wakhe efumula kancane. "Udokotela wathi inhliziyo yami ayisasebenzi kahle. Ngidinga ukuhlinzwa. Kodwa imali yonke bengiyisebenzisa ezinganeni zomfowethu." uNomusa wamangala. "Pho ngani ungitshelanga?" uSibisiso wahleka buthakatha. "Ngangingifuni ungizwe ubuhlungu. Bengifuna ukungenana isikhathi esinjane sokujabula nawe." uNomusa wabheka le ndoda ayicabanga ukuthi iyazifihla. Kancane wayesebola ukuthi wayezifihla ngenga yothando, hayi ubuqili. Ngaleso sikhathi kwangena uMandla noAyanda eminyango wekliniki. uNomusa wamangala. "Nina nifike kanjani lapho?" uAyanda wamamatheka. Ugogo Nandi usishayele ucingo. uMandla wasondela embegeni kaSibisiso. "Baba," kusho yena ngezizotha, "angikaze ngikwazi ukuthi uthwele izinto ezinzima kangaka." uSibisiso wazama ukuhlala mahle. "Ngiyatholisa uma ngenza abantu bangangithembi." uMandla wangajizisa ikhanda. Kwesinye isikhathi amadoda azama ukubonakala eqine kakhulu. Kodwa uAyanda wayebamba imvilophe enkulu ngesandla. uAyanda wabeka imvilophe phezu kwembede kaSibisiso. "Lokhu akisiko ukusiza umuntu ompovu," kusho yena. "Lokhu ukusiza umuntu onenhliziyo yenyane." uSibisiso wavula amehlo emangala.
uMandla wamamatheka okukukhala ngalobo busuku. Emshalweni wami namuhla, abantu basinike imali eningi njengezipho, kusho yena. Mina no-Ayanda singume ukuthi enye yale mali izoshetshenziswa ukuhlinzwa kwakho. uSibusiso wazama ukukhuluma kodwa amazwi angaphumi. uNomusa waqala ukukhala ngokuphelele manje. Ugogo Nandi owami eminyango wamamatheka kanjani. uNkulunkulu akazalahli umuntu opha abanye noma engenalutho, kusho yena. Izingane ezimbili zagijima zaba uSibusiso. Ubaba uEpfe kubuza umfanyana umkani. uAyanda washesha waguga phansi. Ngeke aphi, kusho yena ngomusa. Usazobona nina nekhula. uSibusiso wabheka uNomusa, amehlo abo ahlangana ngendlela engakaze yenzeke ngaphambili. Kwakungasekho amahloni omshado noma ukukhombisana impilo. Kwase kusekhona uthando oluzolile nolweqiniso. Ezinyangeni ezintathu kamuva, ilanga lalikhanya kahle eRichards Bay. Umoya wolwandle wawupholile. Izingane zigijima ngaphandle kwendlu entshani kaSibusiso. Ukuhlinzwa kwakhe kwaphumelela. uNomusa wayehleli ngaphandle nogogo Nandi bephuza itiye. Ngaphakathi endlini, uSibusiso wayehleka nezingane. Okwakuyinto eyangasabonwa isikhathi eside. Uyabona manje, kusho ugogo Nandi. Impilo ayibheki umuntu odla kakhulu emshadweni. Ibheki umuntu owabelana ngokudla kwakhe. uNomusa wamamatheka. Kangingazi ukuthi usuku engangifuna ukubonisa ngalo impilo yami enindle luzoshintsha impilo yami yonke. Ngaleso sikhathi uSibusiso waphuma endlini ephethe leso sikhwama esinjane esimnyama. uNomusa wahleka, usasiphethe. uSibusiso wavuma ngekhanda. Kodwa manje asisafihli ukudla, kusho yena mamatheka. Manje sigcina amaphupho ethu ngaphakathi. Wonke umuntu wahleka. Kude lolwandle, ilanga lalishuna kanyane, kodwa kulokho akukho umuntu owayesala ebumnyameni.